Abantu namanje abayikholwa leyo ukuthi umnqobi indimande ngenkathi eshonile bamkhipha ebhokisini bamshaya. Umlisa-ke okhuluma kule video uyachaza kabanzi ukuthi amaphoyisa afike ahlasela umndeni wakaNdimande abhidliza ngisho ibhokisi ukuze ashaye umufi. Uthi-ke abagcinanga ngokuthi beshaye umufi kuphela ngoba bahlasele ngisho naye ubaba kaMfana kanye nomalume wakhe uMfana. Uthi-ke kubuhlungu kakhulu ukuthi amaphoyisa agcine seshaya ngisho naye intombi kamufi ngosuku lomngcwabo. Ubesefika lokuthi-ke kuba amaphoyisa bengafuni ukuthi umnqobi encatshe kahle bekumele bembophe behambe beyomfaka emakhazeni kahulumeni amngcwabe as a proper burial. As a funeral company, as nabantu bomndeni, do you think konke lokho kwenzakalile kokushaya kwabantu could have been prevented? No, abantu bashawe ngayizolo. Hayi emngcwabeni. Yabaqala ukushawa ngayizolo. Not emngcwabeni bashawe ekuseni lesikhathi beyolanda umzimba. Akekho futhi obeyi-communicate-ile nathi indaba yokuthi umngcwabo uzophela ngo-8. Sizwe nje nathi sifunde emaphepheni. According to uhlelo besinalo nabantu bamaphoyisa, inkonzo izoqala kahle bas-escort njengoba kwenzekile bas-escort sizofika emathuneni. Ngicabanga ukuthi umuntu mina oshaye ekuseni usisi lo girlfriend kamufi angazi bekwenze njani, wakhuluma isiNgisi bamshaya bathi isiNgisi sakho manje. So other than that abanye abantu bashawe ngayizolo. Into ababeyishilo ukuthini ukuthi akufanele kube khona abantu besilisa emngcwabeni. Basitshele futhi ekuseni ngathi sifika samigoshintsha lokho bagcine bebadidilile ukuthi bakwazi ukuthi bayongcwaba. Yonke lento nje ukushawa kamufi ushawe ngayizolo umufi akashawanga ngelanga le-funeral. Ngoba mana ngikuphazamisa kancane Hlenga uma uthi ukushawa kamufi usho isidumbu sakhe. Yebo, amithi lesikhathi befika umndeni kuzokwenza isiko ngembuzi ukuthi bamgeze njengokwesikole lethu nabantu abamnyama. Yileso sikhathi-ke umufi abamshaye ngaso akazange ashawe ekuseni. Ibhokisi lamufi nje thina sifika umndeni uthi ulibophe ngentambo ngoba bese sihlakazekile likhahlelwe wona amaphoyisa. Nembuzi nayo ishawe ngayizolo nikwazile kodwa ukuthi nigcine isiko lelo noma umndeni ukuthi bagcine beyihlinzile emva kokushawa khona kamsebenzi. Ya abagcine bekwazile ukuthi bayithole imbuzi noma ngingazile bakwazile ukuthi bayihlinze ngoba wathela ukuthi abavumela abantu bafuna imbuzi bagcine bebavumelile. Kodwa nje ubaba womfana naye ushawe ngayizolo nomalume bonke nje laba basekhaya kwathiwa abangayo emngcwabeni badoshwe ekhaya kwathiwa kufuneke umuntu wesilisa lapha egcekeni. So as a funeral parlor practitioner, do you maybe now understand ukuthi why mhlawumbe abanye benqabile ukumfihla umufi? Ngabe do you have any regrets noma awuzisolele or being involved? Umsebenzi wethu ukuthi sifihle abantu ekugcineni kosuku umuntu efanele angengcwabi. Mhlawumbe bengiyichaze yokuthi ingcwabi ithini. Amaphoyisa uma bengafuni ukuthi umufi angcwatshwe abenelungelo lokwenza lokho, abengambopha ahambe umhlalise emakhazeni kahulumeni amngcwabe as a proper burial with no attendance. The minute they release the body to the family, kusho ukuthi family isi-free ukwenza lokhu ekumele ngabe iyakwenza. So konke lokho kwenzeke eceleni bengekho emthethweni futhi nomphathi wawo amaphoyisa ubengahambisani nalo ngoba after each and every time makwenzeka sisimfonelile ubekwazi ukuthi abafonele abatshele bese beyayiyeka lento abayenzayo. No, kulungile mfowethu. Mhlambe ngomuso usengaphinde futhi ungamele umngcwabo ofana njengalo. Mfowethu njengoba ngishilo nje thina we are a mortuary, we are not heaven. We are not a court, we don't judge people. Sir. We just listen, we do not judge. Anybody that is given to us, kufanele siphathe with care and bury with dignity. Akekho umuntu kuthina omkhulu, akekho umuntu omncane. This is why mawuza ka DJ, as long as you have paid
the required amount uzothola leyo service leyo oyi-expectile and even beyond what you were expecting. Okwethu umuntu ongasekho uma esezandleni zethu we make sure ukuthi yangoba akali kungoba umuntu okanje futhi la there wasn't much of a drama kunaleminye esiyiconduct imngcwabo asiyibonge ipresence yamaphoyisa okwenza ukuthi isimo sibe calm down singafani nalesi ebesingahle sibe khona ngoba vele bekuzoba khona isimo esingasihle kuba amaphoyisa bengekho. Okay. No, hasibambe lapho kulungile mfowethu. Thank you so much for taking time ukuthi usazise ngoba ebasishilo ukuthi kuningi okushiwo kuningi nathi okunye ebesi isithi inkukhu yawo solo umqhakazo. Yebo susipendele nje isikhombe esihle kakhulu.